Kanti ulula kanje nokuhlanya ngengqondo. Hawu. Kanti kulula kanje ukuhlanya ngengqondo. Sizo samabhinqa njengoba ningazike ngongizwa umlando wakamchulu intombi emdabala ngazami qomo ngoba zimthanda ifoka inhliziyo ziyagoba phansi emabhuqweni ekadla ngidlulisa okukhulu ukuphoxeka lapha nokuthi ke namhlanje ke ngizonihlubela udlube kaseni ngivezela amaqiniso enjobe njalo sizo samabhinqa bakwethu ngayithulela zonke izinto emhlabeni ziningi izinto engihlala phezulu kwazo njengomholi njengenkosi yamabhinqa engahlala phezulu kwazo ngithule ngoba ngithi ngiyakha kodwa le angikwazi ukuyithulela sengikhathele bakwethu umfana engamkhulisa ngawo yonke indlela sanikela ngakho konke esasinakho ukuthi lo mfana akhula abe yinto ayiyona namhlanje emculweni kodwa namhlanje nokwazi ukuzoveza ukhansel ukhande iposter eshuthi umcimbi wami ukhanseliwe uqale lapho wawukhansela umcimbi wami umhla ka2 November 2019 eCalifontaine Stadium umcimbi wami wenza iposter ethi cancel afika amaxoki afika amaphiqiphiqi azoxokiza ngakimi azoveza ubufakazi obuqanda ikhanda nami ngamthoka ukuthola ubufakazi obuqanda ikhanda ukuthi uyena oyenzile lento futhi okwesibili abantu abebeposta lento bebekwe abantu abebesohlangothuni lakhe bonke kunjoba kunjalo abengayazi lento umkhaya wami uwe lo mfana wami osukhuluma kanje kimi umfana kwaMpungu sekwela kithi enkandla ingane zami zingishisela impepho ziyangivusa zithi vuka baba wena uzofaka itshe wena uthi hayi lala qhawe ngoba iyona into omhle kakhulu kuyona ugijima wehle wenyuka lapho uzothi lala qhawe kanti usuhlala ubhuqa usungayili ukuyolilisa nakimi kujahela lokho uyaxakeka ukuthi ngisaphila kanjani ngineyithengaka ngoba kuba kuya ngawe ngaba ngisekho ngakho ke mfana wami ngiyakhuza ngithi semncane kuleyo ndawo yamona Usemncane leyo ndawo yomona yena usemncane leyo ndawo yomona usemncane leyo ndawo yomona yena usemncane leyo ndawo yomona ukwazi ukujikela mina mkhaya wami ukwazi ukujikela mina ukwazi ukuzobulela umcimbi wami ungazi kahle ukuthi ngisimo sami sinjani uzwazi kahle ukuthi ngifana nomuntu ofile ngingenaphi mina ekuhluleni uhlulele umfana wasemdletsheni ekutalapha unabukeliswe awuzalwanga unabalandeli mfana wami akekho umculo wazalwe nabalandeli ngoba sihloniphi ikhono lakho sihloniphi igalelo lakho ukuthi umdlalo omuhle weyinsizwa uqhubeke uye phambili kodwa asikaze sithi awungene emoneni uzocinezela umuntu noma umbone isimo sakho ukuthi sinjani icala lelo liza ushabalandeli bakho banecala uma bengavumela kwenza lento yenzayo ukwazi ukucindezela mina angikwazi ukujikelwa ingane mina ngizala igijima izongiphathela isikhala egcikeni akuseyona ingane leyo sekuyimpungushya uzalwa yimina ngisho umndeni wakhe uyakwazi lokho kodwa wena ukwazi ukucindezela mina ngenaphi mina indaba enizowelile uwele nomazi kahle ubhululu wakho ubusuku nemini nikhulumana naye nenza yonke into kucici ngoba nakho uyabona ukuthi uwelile akuze ukutrend ukuthi uzoxoshwa yimi ngingenaphi mina emotweni zozibhoza abadla amabhouncer abathenga imoto engafana amasonto ngingenaphi lapho ngihlanganaphi ufika ubugwala bakho wena ufunela umuntu ozompressa bona ubuvaka bakho ngaso sonke isikhathi wena ufuna umuntu ozompressa kubo uyakhumbula sigijima emabhida sahla senyuka izinto sezilukhuni sinikela ngakho konke sinakho ukuthi uzoqopha umlando wathi wena umkhaya ukuba ngigijimi nawe kanje ngabe sengishilo ngathi hayi kule bomzima engibhekene nabo ungemva kulento kodwa namhlanje wena wakwazi ukuzojikela mina namhlanje awumkhaya wami lo mfana simeseke ngimnika ushobeni umfoka khuzwayo ngaphansi kwengane zomama ngimkhulisa lo mfana ngimeseka ngoba sithi waqedela umsebenzi webhova likade kadika waphinde futhi wahlonishwa indidane insizwe engenamona yalibona ithalente kuyena yamkhuphula yathi nanga umfana oyikusasa lika Maskandi phezulu yingakho ke nathi ke lo mfana saphinde sameseka samkhulisa kodwa lokho kwakungasho ukuthi sikuphelile ngaye baningi amanye ama-artists afanele ukukhuliswa njengoba bona abafana befikile beshisa yikho ke lokho esikufelayo ukushisa kwabafana abancane abakhonkotha la eduzane kwensizwa
into akabaluleke kakhulu ke njengamanje ke ukuthi ke emveni kwalokho yena sameseka lo mfana kade esibizile ejadweni lakhe emgaqweni wakhe wasemabhida ngomhla ka30 wathi isizwe sonke masiphelele sabeka konke ungaboni ngasolinye esabeka konke eke ngishiya insizwa angcweka nazo eke endimeni zakhohlwa oDSD amagezi amahle eke odwayaza basukuma bameseka bazothi eke phambili izwe elikakhuba izwe elikakhuba sonke sasho njalo yagcwala yathi phama inkundla sameseka kodwa namhlanje ukwazi ukuzocinezela mina ubondakanele lokho kungehlele mina ngifanele ukufa azothi lala qhawe angifanele mina ukuthi azothi kimi vuka qhawe ngithi sizwe samabhinqa kusho mina njengenkosi yenu ungizwe umlando kaMculo ngithi asambeni seCalifontaine ngomhla ka2 siyolungisa siyokwenza ama-field betterings siyolungisa okonakala ngithi ke asingadayisi ngefa lophushukela asingadayisi ngefa lomgqumeni asingadayisi ngefa lobheka umuzi umfoka lithule asingadayisi ngefa ke lo mahawukela ngithi sinika umuntu awuyedwa uma sikanda kwazi ukuba umuntu oyedwa awukwazi ukuba ngami awukwazi ukungaba noma ubani lento eyifa lezizukulwane ngezizukulwane ngakho ke ngiyacela sizwe sikaMthaniya ngiyacela sizwe samabhinqa ngithi mina kusho mina ungizwe umlando kaMculo ngani niyangazi nje sangikhulumile ngithi phelela nonke eCalifontaine ngomhla ka2 niyokhombisa ukuthi nina ngobani senza ama-field betterings ngithi amanqampu lawa ngiyabuya negcwele